Abanye bazama ukuphila abancenga impilo lana kuselokishini. Ngizukhala kwami ngaphakathi mengilele ngibheke phezulu inyembezi sigobhoze emadlebeni ubanze ngibonile lokishini. Ngisathi ngiguqa ngamadolo ngibika okusenhlizweni kwaduma umshini ngilela ngisazi noma ngiyaphupha ezami iphusha imishini. Khumbula izolo ubuthi usile namhlanje kusile vuka uyohlanganisa uvala umnyango uphusha imishini ubheka abasile. La ngaphandle ugade bakhona bazozama ukuphambanisela unganaqhubeka nje wena usihlanganisele. Ezinye azizokhandashisa amehla abomvu ngifunga isikhova inyawo uyalibulala ikasi kancane kancane ngiyabhala edeskini. Bojiza kusiza uclaim anlazi ikasi freedom ibhola impilo kalove eshika ishaya edeskini. Amaphupho sikhula sinawo singenamphako sonakala indlala ibangulaka la iya irritator inyosi ephathini. Sasibonakala ngokubekezela efundisa uthisha eklasini. Nawe vuka ushone empini angifuni nokwazi ukuthi ukhala ngani okubalekile uqonda umqondo ucabangani. Cabanga ngizwile abangani. Jehova mbele ngangisela ubheke. Omama baguqe bethela uswele. Jehova mbele ngangisela ubheke. Omama baguqe bethela uswele. Wena ongenalutho ngisho ipheshini akusiza ukulwisa abazali nababana next babheka uhulumeni ukuphela kwenyanga ukungena kwemali ipenshini. Akothi noma kubheda wena bambelela qinisela ama ungena next ngisho i-ex ngiyavumila ngalishona emini nezalo. But I want no excuses, la it's only execution. Ebuza umama ulalele noma ulelo bentobeka uyoba indoda enjani esaba umsebenzi competition. Bathi utata kavuki nathi uMandela sambona samphathi inkinguwela phansi impilo esiphilayo ifuna inani leli singenalo. Inamandla lento umqondo kuthi akufane njengokubona sibona ngokufana umqondo kuyashiyana izenza sifanana. Nkosi yami kwaze kwanzima ukukhulele lokishini ekase estradini ngoba njalo mekushona ilanga injane nje ikhomba kowayo dustbin. Phela mekufika indlala kungekho kuseswini angeke ukhethe udla noma yini ebekiwe edustini. Liyashona ilanga imile izinto umile emakuleni kini estradini. Nako kweni bayalila khona ukudukile ngicela ubuze ngabe wena othathile ejardini. Lana kunampilo hlonipha ungasiqhatsha ungavumi bakubuza unjandini. Wavuma usidonsela amanzi ngomselo ukhanda imovie ifilimu engakufaka ethuneni ukufa kusuthule mina. Lezi ndlavini ubheke ingakudla zikubhekile indlamvini. Ngike ngabhala ngikhuza niphuza nathi ngisusuthula ngithule mina. Ngithule mina. Jehova mbele ngangisela ubheke.